Nawe isicelo. Hawu uNkulunkulu, hawu. Umbono wami uthi ngabalalela abalingani bakho. Ngabazokufaka ehlathini. Ukhuluma ngani wena? Cha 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 cha. Nasengishilo. Wena funa lwenze lokho engikushilo. Phela. Ewawuphi lo mjito kushaya emva kwendlebe? Eyi angimazi. Kodwa ngasikhona la engimazela khona. Kodwa noZandile analo iqiniso yini nje lento ayenzayo? Ufebe. Yazi kathi ngibabona kwaba khona into ethi angipheqeze ngabuye ngayikhuza. Eh manje wena uplana ukwenzani mfana? Mfethu angazi umqondo wami usaphithene. Uze wathi khona into okumele siyikhulume. Eh mhlawumbe sefuna ukugabha ke mfana. Hayi ngeke uZandile ungowami mfana. Noma ungaba nolaka boy, uma ungenzi lutho bazoyithatha abafana. Hayi phela ngakuyadlala phela mina ngulakhi mina ngumlakhisto. Ye baba, siyalazi igama lakho. Wena nje kumele wenze umnyakazo. Mfethu uline bavalekile vese. Yazi ukuthini? Mina ngine-idea hlampe kodwa nawe uyincane. Mfethu khuluma mfethu. Kunomuntu okuthiwa uMagalobho ongakusiza uphatha umuthi. Ngingakunika ikhemu lokuthi uZandile abheke wena kuphela. Umbono wami uthi ngabalalela abalingani bakho. Ngabazokufaka ehlathini. Uhlala kuphi? Uhlala kwenye indawo ekusise eChiapas eMjondolo. Singavuka ekuseni siye khona. Hayi sivuke ekuseni simasha. Kanti asafiki yini mfethu la siyakhona? Ungawari sigogo sesizofika. Sekuseduze sibekezele. Hayi. Sincane ntandane. Correct baba. Yebo lova simashini. Asele. Angeke bafethu anikuphi la esiyakhona. Akhululeka ngathi sisofika. Umagalobe baba. Ngena. Wo wo wo. Awuzokhuluma ke lapho lamphethe lebhamanzi nibeka phansi isibhamu qala bese siyaxoxa. Uvele uzelana nebhamu lapha mbubenje. Indlela ebesihamba kuyona baba ibinde kakhulu sasizaba ukuthi ungcono sivikele. Shuthi awunamali mfana wami. Ngoba uza lana uzonzani la ungenamali ngoba phela ngisebenza imali. Nawe uyazi Magalopha ukuthi ngibe ngisebenze kanjani. Imali yakho uzoyithola. Pho uzonzani? Magalopha kumina nginenkinga khona omunye umfethu onenkinga engihamba naye ula emnyango. Bangenise. Bo lova shayisani. Hlathi kanyoko. Asingeni isibhamu la. Awubonanga esehlela phansi beka lana esakho. Mina. Khuluma nawe mbombo wethu. Oh, ngiyaxolisa, ngiyaxolisa impela. Vala umnyango siyasebenza ke manje. Indoda eze kumina ayize ngaphambili nina abanye hlalani kusofa. Uze ngani ke nsizwa? Futhi manje baba nginenkinga la nentombi yami. Hey, ufuna umuthi wentombi? Cha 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 cha. Pho ke. Cha uthi baba usuke wangihambela phambili bengingakaqedi. Oh, ngamanye amasho mina bengiqina. Hayi kushuthi baba kunjalo. Futhi vele kunjalo. Ilaphi mfethu? Magalopha phela lo iphathe kahle. Mtshele mfana ngoba nje yabona ngizomfaka izulu manje mina. Hayi ngiyamxolisela baba. Khuluma, ukhala ngani ndoda? Baba intombi yami ngazuthi iyajola. Manje bengifuna umuthi ukuthi ibheke mina ngedwa. Oh, ngamanye amazwi mfana ngisho ukuthi iyakufebela le ntombi. Hayi impela kunjalo baba. Uyabona lo muthi engizokunika wona. Ngifuna usebenze ngendlela engithe engizokutshela ngathi usebenze ngayo. Uyezwa kahle? Wasenza yakhe indlela angisangeni lapho mina. Uyabona ke mfana wami. Lo muthi enginika wona ngifuna ufake noma yini edliwayo uyezwa? Kodwa ezodliwa lona ndidwa wakho. Ukuze phela uzoba neshow cha udlile. Nanku ke mfana wami. Hayi ngiyabonga. Hey, akubonga mfana thatha besiphuma uhamba. Manje inkomo zami ke mfana u2000 rand. Hawu imali engaka awuqondile u200. Wemfana ngithe 2000 rand. Uyezwa kahle? Lalela lana wena. Awutshela umgodo wakho ngithe 2000 rand. Le mali le mithe nginika yona ukubiza kabi lo muntu. Ngoba ngiyayazi engiyenzayo. Ngale kwalo kashiye phansi aphuma hamba. Awuzoyithola imali yakho kusasa lokho kusasa. Okay mfana wami, thatha le bhamana zenu niphume nihambe. Awodokolo, imali engaka. Two blocks soyithatha imali engaka. Khululeka baba elokishini sebenza iplan. Asobona khona. Awu. Sebehambile labafana. Eish. Lungile. Soyabona nathi wenze njani. Sithando sami, uthi wawazi ukuthi soke sihlale kanje lethani ngisakushela. Nuh-uh. Awusho. Indaba lokho ngibambe udongo ubuyishaya ngami. I was playing hard to get and it worked. Kwakusebenza kanjani ke lokho? Hawu, wawulongifonela uthi Zandile ngiqomane, Zandile ngiqomane. Ngeza kahle. uNkulunkulu wangisiza neza umuntu onjengawe. You're so beautiful, my love. Oh, thanks for the compliment. Taban, Yeah. I've got a strange feeling about myself. Sonze njani ke manje? Sengathi khona into embi eyenzekile noma ezokwenzeka between us. Hayibo, ngeke kwenzeke lutho. Sengizomehlezi sithandaza. Taban, noma ngabe kwenzakalani mina ngizohlezi ngikuthanda. Ukhuluma kanje manje kwenzakalani? Ukuthi nginaso isiphiwo sokubona izinto uma izokwenzeka. Thabani ngiyakuthanda. Ngiyakuthanda Zandi. Usumtshelile lakho ukuthi awusamthandi? Cha uthi ngimtshele manje ngisakhumbula nje. Yebo lakho ngingakwazi ukubona namhlanje? Sure, ngasikhathi sini? Ngabo 4. Okay, sure. Yazi ukuthi uZandile ufuna ahlangane ntambama ngo-4. So phela i-chance yokuthi umdlise. Wamdlisa ngani? Awu noma yini edliwayo mfethu. Bafethu, ngeke ngivele ngiqhamuke neplate lokudla la emgwaqweni. Unjani uswidi? Angeke sikhokhe uswidi uyashisisa kakhulu. Thenga noma uchocolate. Awu sure mfethu, ngcono ngivele ngiyothenga njengamanje. Yakhe mfethu, kwenze njengoba kushiwo otherwise uzojumpa sikhokho. Hawu ungasabi. Manje uMagaloba somkhokhela kanjani? Ebusuku kuzomele sibambe insimbi emashayo siyidayisele uJakoba, ayikho enye choice. Ah okay, sobona kuzomele uthinte usikhulu. Hawu ungasabi mata. Manje angisawutholi umqabulo. Umqabulo wani-ke manje lo oshoyo? Hayi, asiyekeni. Okay, wawuthe ufuna sikhulume. Yini ke le ofuna siyikhulume? Yazi lakhe, khona into ebengiyicabanga. Manje sengibonile ukuthi angalungi kufihleni. Yazi before ukhulume nawo chocolate, kade angidla sengiyoze ngihlanze. Okay, khuluma phela. Yazi lakho. Ngibona ngasihlanga. Awu. Okusha ke lokho. Yindaba ngenzeni wrong? Into angisakuthandi. Ngathi sengikwenzela into engaka. Uthi mina ngihlale nobani? Ngiyangicabangela kodwa. Hey lakhe mfethu, it's over. Hawu, chocolate. Ngiyabonga. Ngazuthi unomuntu nje la. Hayibo. Hayibo. Doda! Go! Eqinise, thatha imoto Nkosi, thatha imoto Nkosi, thatha imoto, thatha imoto. Thatha imoto ngixolele, angixolele sengingixolile Nkosi umnyama. Thatha imoto. Imoto wena, imoto wena. Awushintsha phela mfana, awushintshe imoto yami. Kusaye Jakobe. Kusenathi amashawo baba uyashisa nayi. Phathele. Hey Lucky. Eh usufikile. Okay right, uthi ngiboneke mfana wami ngiphatheleni. Nawe uyayibona bra Jakobe, uyayibona i-top, uyayibona i-long base. Ha, irim lakhona. Kuyasho ukuthi hayi iphatha omunye umdala, iyashisa. Ngoba uwena nje kushaya ngento encane. Right, ngiyayibona wena i-top mfana. Ah iyababa ke. Into engakanani boy? Kuyashesha bra Jakobe, kuyashesha iyashisa le team. Vele ngigawu 7 blocks, vele nginyamalale la emehlweni akho. Yesani ungazongihlanyela 7 blocks le moto mfethu. Lezi moto ngithenga ngo 5 blocks, ukhona 5 blocks o cash. Yona mali engakunika yona ngale moto le. Ngazongithatha kanjalo light. Now 5. Thatha u5. Ish. Ikusabona Vantini. Ah, sosase mfana. Hayi bafana ayona ikhona ilungile bafana. Yona yabo. Hayi ngathi ngiyancane mfana. Hayi kodwa ke bafana ke nginilandele le mali ukuze ngikwazi ukuthi nani nisheshe ninyamalale la kwami. Angifuni hlala isikhathi eside yabo. Vele enze njalo, Okay, right, vele enze uthi ngithathe le mali ke bafana bami. Sure. Azokuthini bolo sithatha lo cash siyaqhuma sekuhlwile manje. Alright ke bafana sengifikile. Soqedela ukulungisa into zethu. Bantanaka, kunjani manje phela mina? Hayi lungile. Kodwa ke manje baphi phela okhiye nginike into ngilosakweni baphi okhiye bami. Nazo ke bafana bami. Hambani ngifuna ninyamalale la ngifuna ukuyithesta kahle ningasekho senihambile la. Hlukwane. Mashana. Shani khona ke bafana. Angifuni itolo. Thabani, ngiyagula. Ngiphethe isinye. Angidlanga lutho. Hawu Zandile. Wow, Zandile. Babe. Kwenzakalani? Ufunani? Zandile, kwenze njani? Zandile. Zandile, stop. Kasho kathi kufunakanyaka yenkinga ngisho. Uba wena. Yidlo. Owafike wakutshela umlentombi yakho phezulu ukuthi kusezinyakanyaka yenkinga ihambiselana negazi. Kunjani namhlanje? Hayibo, bantu uqinisile yini? Akithi nathe ngiyahlala. Nganitshela ngathi ngizonidinga, ningidingi manje. Ngidinga kabi. Ngalifuna usizo. Nginganisiza. Yebo sadinga usizo lakho. Anake, ungangijahi. Aha. Manje ungasiza kanjani? Kunomuntu engimaziyo. Uba lo maziyo? Bafethu sasashante clean izolo bafethu. Hey. Phela kuyasho ukuthi ilevel isinyukile. Manje bolo somvala nini magalobha simnike imali yakhe? Asimvale kusasa. Ey kodwa kukude laphana. Azikho izinto zokugibela eziyakhona. Zikhona phela sesinganayo imali yokuhlaba leyo ade manje sesingahlaba sesiyifresh. Kodwa bolo ngingamkhokhela kanjani umuntu singakaboni noma umuthi uyasebenza noma cha. Uzandile selokhu angigabha akaze fona akazenze lutho. Abolo vele ngasaphi mhlawumbe sazofona yabo lolo. Ah phela kumele ifonile showcase ukheshi wakhe awufuni. Hayi uzosibulala lo muntu mfethu uma uthi akayishayisani nenyuka yakhe mfethu. Ibolo magalobha. Mfethu uma uyena mtshela ukheshi wakhe uzothola kusasa mfethu. Hello. Yikade ngifuna inamba yakho wena man. Akhululeke imali yakho vele besizokulethela kusasa. Khohlwa imali. Ningabe